Ngiyabingelela bafowethu kuzona zonke izinkalo la kufinyelela khona lo mbukiso njengamanje. Ubingelelayo Incelebane mfana kaMncube idabuka ejozini le mkhanya kude ehlala nathi ebukhosini bakwaSiqakatha ngaphansi kwenkosi uGumede. Ngibingelela nje bafowethu ngizonethulela nawo umsebenzi wami weNcelebane EP engizoyidedela nje ku-September ngizophuma mhla ka-22. Lo msebenzi ke bafowethu uqukethe ingoma ezu4 EP njengoba nazi ngonyaka ophelile Incelebane ke yakhipha umsebenzi we-album onengoma ezo14 owusihloko sithi fana nenkondlo. Ngibuyile ke kulonyaka bafowethu ngizonenzela umsebenzi omusha sha ozophuma mhla ka-22 osihloko sithi Zulu kamalandela. Angiziba mude kakhulu ke bafowethu ngizonilayela ukuthi umsebenzi uzobutholakala laphi. Uzobutholakala online kuzona zonke nje inkundla la kuthengiswa khona umculo online. Lethi niyothenga khona futhi ngendlela efanele ukwazi ukuthi phela nami ngilale ngidlile ngoba ukungeseka kwini la khona kwenza ukuthi mina ngilale ngidlile. Ngiyathokoza kakhulu ngicela ukuthi ningeseke bafowethu umsebenzi yaphuma mhla ka-22 uZulu kamalandela. Ngiyathokoza kakhulu makwande size sakithi. Manita sewo mchulo thina soyeka kanjani. Manita sewo mchulo thina soyeka kanjani. Hayi Manita sewo mchulo thina soyeka kanjani. Manita sewo mchulo thina soyeka kanjani. Umchulo sosijuvile. Manita sewo mchulo thina soyeka kanjani. Umchulo sosijuvile. Manita sewo mchulo thina soyeka kanjani. Yes, we